Inibingelela ngenza ukuthi nginamukele kuyona ke i-channel. Uma umusha ngiyocela ke ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ucomment la ku-comment section ngezansi. Lana ke nginiphathela udaba oluzothinta kakhulukazi ingane lana ke nobaba wayo, umama wayo, kusho ukuthi I think laba bahlala mhlambe ke endaweni ke eyodwa, kodwa uqhubeka kwalolu daba nje lumi kanjena ke kuwumbuzo lokhu, kodwa ke kukhona impendulo la esinayo, but ke ngiyofisa ukuthi nawe ngizwe umbono wakho. Uthi ke umbuzo lapha ke lana ke kuthiwe ke ngicela ke ungisize dadewethu ungibonise ngingowesilisa ke oshadelwe ngowesifazane engamfica ke eningane ke kwenye indawo, kodwa ke ngenxa ke yothando ke ngamlobola. Uthi mayiqhubeka ingane ke ibihlala ke ekhaya kubo ngenxa ke yokuthi ke ubaba wayo akazange ke ayihlawule, futhi ke omalume bayo banqaba ke uma ngithi ke umakoti wami ke akeze nayo ekhaya. Laphana ke ngebhadi ke kuye kwenzeka ke yadlula ke leyo ngane emhlabeni, bafika ke laphana ke abakubo kankosikazi ke bezomlanda, wangaba ke nankinga. Lana ke inkinga ke uthi manje kufanele ke ayizilele phela ke ingane yakhe ngoba eyakhe. Uthi ke kayinaye omunye ke umama ngaphandle kwakhe. Umbuzo ke wakhe lo mfowethu umile ke lana, uthi ke ngenze njani ngimiyeke ahlale kubo azile aqede okanye ke abuye eze la khaya ke nayo inzilo. Bengingeke ke ngikwazi ke ukumnqabela ukuthi ke angayi kozilela ingane yakhe. Bekuzoba ke ngiyindoda enonya impela, kodwa manje angazi ukuthi ke kumele ngimise kanjani. Uthi ke ngicela ke izeluleko esho ke khona lapha ke kwaba ngakwazi ukumeluleka, especially ke lolu daba silithola lapha ke kuyiphephandaba ke nje lesizulu ke isolezwe. Impendulo ke la eye yaqhamuka naye ke uMagumede ithi ke ngiyabonga ngokuthi ke wenze ubuntu, uvume ukuthi unkosikazi wakho ke ayozilela ingane yakhe. Lokhu ke okwenzile ke kukhombisa ke ubudoda impela. Ngiyazwelana ke kakhulu futhi ke nento ke yehlele ke unkosikazi wakho, icebo ke likaNkulunkulu aliphikiswe. Lento ke ikabile. Uma ke ungena inkinga ungamdedela ke ahlale kubo kuze kube ukuthi ke ukhumula inzilo, bese ke eyabuya ke futhi lokho ke kuzoba ngcono ngoba noma kufika ihlobo zizomfica ekhona. Phela ke ukuthi washada akusho ukuthi ke ingane yakhe wayesengesena ndaba nayo. Uma ke kuzoba nzima lokho kusho ukuthi ke akabuye nayo ke inzilo, kodwa ke isintu asikuvumi lokho ngoba phela ke uzobe ke ebuya nesinyama ke sakomunye umuzi esiletha komunye umuzi. Nedlozi lakini ke lizodideka ukuthi ke kwakhona umuntu ke ofake inzilo kwenze njani. Leyo ke yinto ke engabanga ke laphana ke nomkhuhlane ke egcekeni, kodwa ke konke ke kulele kuwe. Ngaphandle ke uma uzoba nawo amandla esilwane ke sokubika kwabadala ke ukuthi ke bangathuki umakoti wakho wehlelwe ke isimo ke esikanje, futhi ngeke akwazi ukuzilela kubo. Lolu udaba ke ngenza kwethu ke olithe alube udaba olubucayi, kodwa ke ngiyacabanga ukuthi ke impendulo ke iye yashaya ke emhlolweni. Akuze ke kungaba kubi ukubeka ke eminye imbono uma ke ikhona imbono ke eyahlukile kunalempendulo ke kulona lolu daba. Ngenza ukuthi ngiyocela ke ukuzwa imbono yenu la ku-comment section ngezansi, ningakhohlwa ke ukulike, nisubscribe futhi kuyona ke le channel. Danko.